Ngiyabingelela bazalwane egameni elihle kaKristu Jesu oyinkosi nomsindisi wethu. Amen. Ngibingelela njengabantu abavumile ukuthi uNkulunkulu ababize into the sheepfold of Christ Jesus ukuze sikhumbuzane ngentengo nevalue yethu kuNkulunkulu. Amen. So ngibingelela at that level ukuthi ni sacrifice zonke izinto efuna ukuzenza for today. Nathi namhlanje ne-appointment noNkulunkulu. Amen. So ngiyathembisa nami ukuthi kwi-appointment yenu noNkulunkulu enayo ngizomlalela ukuthi uNkulunkulu ufunani ngani. Because kumkhuba wethu thina bazalwane ukuthi mesihlangene akumele sigoduke ingekho into esiphethe. Amen. So kufanele lokho sikwenza umkhuba wethu ukuthi every time esihlangene by the time sigoduka sibe sesinomahluko ngingagoduki isimo somuntu engifike ewuyena enkonzweni. Amen. Kanjalo futhi nanoma yini uNkulunkulu ayibekelele as we shall be breaking bread today ukuthi ngiphile ngayo for this week maybe up until the end of the year. Ngisho ukuhlangana nomuntu kusasa ngiyemsebenzini ngihlangana nomuntu eofisini engibuza ukuthi how was your Sunday ufune ngikwazi ukuthi ngimphendule ngithi it was bliss bekulit. Hallelujah. So ngiyacabanga ukuthi asivumelane ukuthi mesihlangene kanje i-idea is not to show off ukuthi ubani wazi kangakanani, but the idea is to come here before the throne of mercy mase sifike sigoba amadolo enhliziyo yethu. Hallelujah. Phambi kwababa uNkulunkulu ukuze uNkulunkulu intando yakhe ifezeke ngathi nakithi. Yabona leyo intando kaNkulunkulu ifezeke ngathi iphinde ifezeke kithi, so that even abantu bakaNkulunkulu mebesibuka kube nama decisions abawenzayo based on inkambo yethu phakathi kwabo. Amen. So it's important because kunabantu abangasoze balivule iBhayibheli. Amen. Kunabantu abangasoze balivule iBhayibheli kwazi ukuthi mebeke bezwe ukuthi umzalwane you become their Bible. Hallelujah. Babuka wena kangangokuba ngisho bejaja abanye babajaja ngenkambo yakho. Amen. So lokho kumele ukuthi sikwazi bazalwane ukuthi ngaleyo ndlela mesihlangene kanje kufuneke kukhombise ukuthi kunomahluko kunento about us esenza sibe nomahluko kwabanye, and leyo nto leyo kithina kufuneka ikwazi ukugovuza umuntu ofisa ukuba yithi ukuthi naye afane nathi mesemukela noKristu nomsindisi nathi esamamukela. Amen. Now that siyavumelana lapho also we language mesikhuluma kunezinto sikhuluma nje loosely kube loose mesikhuluma. Amen. But uma ngasebe khona umuntu okubuzayo ukuthi awuthazi ukuthi lento eshoyo kusho ukuthini uthola ukuthi awazi ukuthi uzothini. Hallelujah. Ake sithathe nje for example sinako ukukhuluma ngama principles. Is it fine? Sinako ukukhuluma ngama principles ukuthi hey man kufuneka umuntu ophilayo ube nama principles. Yabona mesabazalwane size sikhulume ngama principles are godly, meaning ama principles kaNkulunkulu. Amen. But uma ngasuhlaliswe phansi kuthiwa awuyazi lento eyikhulumayo isonda kamnandi yini ama principles, uzothola ukuthi manje kuba nenkinga yokuchaza ukuthi ama principles yini. Hallelujah. Now for purposes ye teaching yanamhlanje ngiyacabanga ukuthi it's important ukuthi sivumelane before silonje preaching ukuthi ama principles afana neyinsiza ama tools. Yabona ngizocela mfowethu nje uphethe microphone la ubona abantu ngathi ngithi kancane ungene. Hallelujah. Now ama principles afana neyinsiza ezisiza ukuqonda ngathi ngasikhuluma izwi lesimnandi. Hallelujah. Ama principles afana nani neyinsiza ezisiza ukuthi sibe nokuqonda kanjalo nokuchaza. Yabona understanding and interpreting izimo zempilo. Uyayibona leyo? So asivumelaneni ke bazalwane not unless kunelinye ipoint uNkulunkulu aliraise kuwena ukuthi ama principles yini insiza ezisizayo noma ezisilekelelayo ukuthi sibe nokuqonda kanjalo nokuchaza izimo zempilo esibhekene nazo ezenzakala emphakathini esiphila kuwo ezisizungezile nezenzeke singakafiki. Amen. Asivumelane lapho. Amen. Now umbuzo uthi kungani
why lezinto lezi, why ama-principles siwabize ngey'nsiza ezisinika ukuqonda or ezisisizayo noma zisilekelele ukuthi sibe nokuqonda kanjalo futhi sibe nokuchaza izimo zempilo kungani. Amen. Ingoba ama-principles adila nezehlakalo ezenzekile either ukhona noma ungakabibikho. Kwase bakhona ama-casualties futhi alezo zehlakalo. Kwakhona abantu lezo zehlakalo ezibathinta enyameni personal. Amen. Abanye zabathatha, abanye baba yingcweleha, abanye basha nje kuphela bajomba baduma basuka kulezo zinto ezizehlakalo ezizenzeka ngaleso sikhathi. Siyavumelana bafowethu? Ngiyayibona leyo nto. So lama principles therefore meaning lezi insiza ezingilekelelayo ukuqonda kanjalo nokuinterpreta ngichaze izimo ezenzakalayo empilweni yami, emndenini wami, emphakathini engiphila kuwo, ezweni sakhile nasemhlabeni sakhile. Ake sithathe nje for example, umama wakho ethi kuwena or umuntu othile okuthandayo, ngoba umuntu ofika neprinciple empilweni yakho kusuke kunesimo sike kukhalima kusona. Amen. Uma ngithi mina kuwe ungebi, amen, ngitshala kuwe iprinciple, ngitshala kuwe insiza ozothi usuyi-understanda ikusize ekuqondeni kanjalo nasekuchazeni izimo zomntshontsha nokuthi ama-results omntshontsha ayini. Uyabona? So uma ngithi kwena ungebi, kungenzeka ukuthi mina ngake ngeba. Uyabona? Ngathi ngeba, ngibabonile abanye beba phambi kwami sisebenza ka-checkers. Uyabona le? Ngibabonile abanye beba ka-checkers beba izinto ezinkulu bengabanjwa. Ngase ngithi nama ke ngizama i-chance, ngeba i-CD ngaxoshwa. Uyabona le? Ngibanjwe mina ngebani i-CD. Ngayiswa kwi-disciplinary esemsebenzini. Kwathiwa ngaphandle kwe-CD lo itshontshile yini enye owake wayeba. Ngithi mina yikho, bathi vele besilindele ukuthi uzothi ayikho. Haleluya, ngoba usafuna lo msebenzi. Niyayibona bazalwane? So ungiphelele umsebenzi ngaleyo ndlela. Iy'ngane zami ziphume kuma-multiracial schools. Ziphume endaweni ebeyifunda kuzona. Kudliwe iy'moto, kudliwe nomuzi. Hallelujah. So mase ngifunda mina ngokuthi kushe mina kuqala. Yabona? So uma ngikubona wena weba, yabona lona, mase ngiza kuwena ngithi mina emfowethu ungebe. Yabona? Nginesizathu sokuthi ngitshele ukuthi why ngithi ungebe. Ingoba ngake ngasha ekwebeni. So angifuni ukubona omunye umuntu edlula lesimo engayi ngadlula kusona. So ngaleyo ndlela ukungebi kimi sekuyiprinciple, sekuyinsiza engisizayo ukuthi ngiqonde isimo sempilo, ngiphinde ngikwazi futhi ukusichaza isimo sempilo engibhekene naso. Ukuthi uma isimo sempilo engibhekene naso sikanje yini efanele ngiyenze, ngoba uma ngingayenzi ngizo-end up ngenza into ethile. Niyayibona bazalwane le nto? So ngiyacela ukuthi njengoba sizoshumayela namhlanje sizofundisana ulibeke ekhanda leli gama le-principle. Amen. Ukuthi i-principle insiza, i-principle into engilekelelayo ukuqonda kanjalo noku-interpreta izimo zempilo engibhekene nazo ezingisurroundile, eyisekhaya, eyisezweni sakhile nezisemhlabeni. Hallelujah. Niyayilandela le nto? Ngizama ukuyibeka ngesizulu because nami ngifuna ukuthi ngize ngisikhulume kahle isiZulu. Amen. Yes. But uzoyibona nje wasiqhubeka nayo. Hallelujah. So now elinye igama futhi abantu abalisebenzisa easy and loosely ilento i-value, ama-values. Hey man, uma umzalwane ufuna ube nama-values. Hallelujah. Hey uma wakathwala kunama-values akathwala ufuna ukukhombisa ukuthi wena wakathwala asihambe nje thina sibhatalane emgaqweni. Niyayibona le? But manje ku-easy ukulisho leli gama, but ukulichaza kungaba inkinga futhi. Hallelujah. Now, asivumelaneke then indlela esizolichaza ngayo for purposes of teaching yanamuhla ukuthi yini ama-values.
Now, ama-values imgomo. Lokho kunye bekuyinsiza okungisiza ukuthi ngi-understand isimo, ngisi-interprete, ngisichaze, mase ngenza i-decision. Yabona? Yini leyo? I-principle. But i-value yona iwumgomo. Yabona? Engabe kuthiwa niyabhala noma niyatheka. Hallelujah. So that now uzokwazi ukutshela abanye ngalento. Now, ama-values imgomo wena noma thina esiyikhethela yona. Asiforce kuyona. Yabona? So imgomo esiyikhethela yona nesivumelana ngayo futhi njengabantu. Nengivumelana ngayo mina njengonathi. Understand? Imgomo le engiyikhethela yona nengibekela yona engivumelana ngayo ekunokuvumelana kimina ngaphakathi. Yabona? Kanjalo futhi uma siyabantu siyavumelana, uma siumndeni siyavumelana, uma siyisizwe siyavumelana ukuthi hayi yabona lemgomo le ihlakaniphile, lemgomo iphusile. Angithi ihlakaniphile. Lemgomo le iphusile, lemgomo ihlakaniphile, lemgomo le i-deep ngokwanele ukuthi thina njengesizwe singayimisa, ukuthi mina njengonathi, ukuthi thina njengomndeni singayimisa ukuthi ilawule impilo yethu, ilawule nempilo yami. Yabona? So umgomo awuhambi wodwa, umgomo uhamba nokulawula. Yabona? But i-principle, insiza zihambisana nokuthi uma uhlangana nesimo sempilo ukwazi ukusiqonda mase uyasi-interpreta ukuze usi-understande kwi-level yaso leso simo obhekene naso. Yabona? Niya-understanda le? Kanti imgomo, ama-values, imgomo yona ithi angigcini nje ngokuthi ubuke izinto uyi-interprete mase uyayi-understanda, but sekufuneke manje ube nomthetho ozobeka ukuthi ukulawule ukuze kungaphinde kwenzeke lokho kwenzakele empilweni yakho. Niyabona bazalwane? Umgomo ke loyo eveli. Umgomo ukwazi ukuthi kumhla ka-31 December kuphuzwa left right and center wonke umuntu ephethe iHansa neAmstel neJohnny Walker esandleni. But mebeza kuwena bathi ayithwala ngoba vele namhlanje mhla ka-31 siyazi vele ukuthi awuphuzi, but it's just for today. Yabona lona? Thiwa ayafana awushayile wonke umuntu uphethe ikati angijamazi nanodumsana akaphuzi kodwa kuba namhlanje uliphethe. Mase kuvuka kumina imgomo engilawulayo neumthetho. Ethi Twala, it doesn't matter ukuthi use-Russia noma use-America akekho okwaziyo. Lento le awuyithintwe. Niyayibona lento bazalwane? Umgomo ukwazi ukuthi abangani bakho wena umuntu wesimame ekubizile waku-organizer for omunye umfana noma enye indoda. Wena understand lento engishoyo? Ungazi wena ukuthi uyodayiswa la uyiswa khona ngoba yena vele usemtholile uJohani. Yabona? So uJohani unomngane ongenayo intombi for today. Then wena mase uyaroshwa ini uze usuhamba losibongile. Uyayibona into engishoyo manje? This is the type of church. Let's not stick on us feel. Sikhuluma iqiniso lime nje ngqo. Ngoba asishumayeli kubantu, sishumayela even nakulothu uyashumayela. Hallelujah. So kuthi kuleso simo sinjalo beelandiwe usibongile ngeMercedes noma ngeBM noma ngeGTI elduma libizwe ngevrupa ofisayo na uhlala phakathi kulo. Hallelujah. But uthi usuyozivula isitapa. Eyibona lento engishoyo. Uthi usuyozivula isitapa mesivuka imgomo ekulawulayo. Ithi mina ngayalwa ekhaya wathi uma. And lento ekhuluma uma kimi principle eyaba ukuthi ngithatha isinqumo sokuthi nansi mina indlela impilo yami engizoyilawula ngayo. Uthi no. Kuthiwa hawu manje uyabhora. Yazi you are what? Anisho amagama nosebenzisayo. Hallelujah, ngiyawazi niyawazi. Ungayizenzi into engcono wasila esontweni. Hallelujah. Uyini ibizwa ngani kuthiwa uyini? Khuluma nisilalele. Nazi uyabhora, you are a what? Khuluma. Awukhe intweni. Awukhe intweni. You understand the law?
uzufile nawe ukuthi you know I am so bad kuthiwa ngike into vele kusho umuntu othi awu understand ufuna ukumprove ukuthi wena you understand uzungena esilingweni ngeke ukuthi ufuna uprove ukuthi you understand. Hallelujah. So it's important therefore ukuthi by the time singena ezweni lezinto uyibeke eback yekhanda lakho ngoba amagama esiwasebenzisa loosely even thina ezabazalwane sikhuluma ngama values sikhuluma ngama principles but asiwathazi ukuthi ayini. So namhlanje yazi ukuthi uma kwenzeka sikhuluma ngegama le value nangegama le principle usuyazi ukuthi i-value yilezo insiza ezingisizayo ukuthi mengihlangabezana nezimo ngiyiqonde bese ngayi-interpreta so that ngazi ukuthi kufanele ngenze njani. Uma sengazi ukuthi ngenze njani bese ngibeka imithetho ezongilawula so that uma ngiphinde ngihlangana nesimo esinjenganalezi sengiyayazi iposition engimi kuyona. Hallelujah. Niyayibona bazalwane lelo. Yilapho imfihlakalo ilele khona ekwazini uNkulunkulu. Yilapho futhi uzoyeka ukugibela amabhasi namabhanoyi ufuna ukuyothandazela. Ngoba manje usuneqiniso negqikithi emfihlakalo kaNkulunkulu as a steward. Ukuthi hayi man labantu ethi uyibona bazongithandazela bangenza into ethile nethile ingoba bavezelwa isambulo kule area. Nami uma ngisitholile lesambulo usho khona noma bazonza kumina zobathandazela banika amanzi. Ngenza imali. Hallelujah. Ngicapitalize kwi-ignorance engazini nasebuphukuphukwini bakho. Amen. Now uzonothisa-ke ukuthi usiko nosikompilo i-culture izalwa yini ama-values meaning izalwa imgomo okuyiyona enivumelanayo ngayo ukuthi iphusile novuma wena ukuthi hayi le mgomo idiphu ingakwazi ukulawula impilo yami. Hallelujah. Like ake ngithi nje mengase ngithi mina kuwena uzogana kithi kaThwala ngithi usiko la ekhaya ke ingane emifike emhlabeni sena 2 days siphuzisa iJohnny Walker. What would you do? Uzovuma ukuthi ingane yethi iphuzisa iJohnny Walker? Ngibize ngosiko leyo. Uzothini wena? Ongakabi sosiko la ekhaya. Uzothanda lona usiko lolu umkhuba lokhulumayo. Ngoba kufanele sikwazi ukuhlukanisa usiko kuphi emkhubeni. Uma umuntu ohloniphayo uzothi hayi baba ngiyakuzwa ukuthi uthini kodwa akusound njengosiko lolu ngathi umkhuba. Siyavumelana? And the minute ungivusa ekulaleni kwami ngithi nginokwazi ukuphelela ukuthi usiko lolu mase ungikhumbuza ukuthi ayi baba kunomahluko between umkhuba nosiko. Ngizophaphama nami. Ngithi awuyazi uqinisile ngoba ngiyayikhumbula ingane kaDavid yashona ephuzisiwe. Ngiyayikhumbula futhi uSibanibani naye washona. Ngiyayikhumbula futhi le enye isesikoleni sezingane engasheshi ukubamba ngekhaya. Kuvuke zonke lawo ma-minute yabona ukuthi kungenzeka ukuthi le Johnny Walker ngithi ayiphuziswe ingane. Ekade sibiza ngosiko kanti umkhulu. Yayibona le? Amen. So ke while sizongena ezwini ngizocela ukuthi ube ne-imagination ekhanda ukuthi awusho ke wethwala awusho wekhuleli kunganjani uma ngase i-value yami ne-principle yami yembathwe uJehova ukusho ukuthi inhlobo yempilo engayiphili kanjani uma iy'nsiza ezingisizayo uku-understand isimo sempilo mese ngenza ama-decision based on interpreting ukusichaza leso simo engibhekene naso ukuthi ngenze njani. Akusimajine-ke manje leyo principle yakho uma iqhamuka from uNkulunkulu kuyiyona-ke manje osusebenza ngayo. Yabona ngifuna ube naleyo imagination ekhanda lakho today yokuthi eyami manje indlela engibuka ngayo izimo zempilo ngiyichaze ngiphinde ngiyiqonde ukuze ngibe nokuhlakana okuphelele isiyembethwe-ke manje uJehova uNkulunkulu umnini wabantu sekuyena ongikhanyiselayo bengithila nezimo ey'thile. Yabona usuyaqala manje ukuba yingozi because awusekho normal njengoba bonke abantu bekade be-normal when it comes to iy'nsiza because wena ezakhe iy'nsiza sezembethwe ubani uNkulunkulu usuthi ubheke ekukhanye kuze kuvele naloko bekufihlakele the time ungakahlangani noNkulunkulu. Yabona kubeke ekhanda-ke lo ukuthi ya because kunezimo empilweni yakho kufuneka udile nazo usumbethe iy'nsiza nama-principles kaNkulunkulu. Yabona ukuze ukwazi ukuhlangabezana nazo udile nazo uwine.
Ngoba kule kokuphila kwabantu kosiko mpilo nje labantu normal. Uma uhlangana nezimo kudingeka ukuthi uyi-understand uyi-interpret uyatshelwa ukuthi kunobaba osendaweni ethile. Yebo kunobaba osendaweni ethile hayi lento akayibheki uyayishaya lento enjena le. Awuna awujwayele ukubiza nje 15,000 akusizi. Yabo manje wena usuthi ubheka izimo usuyibheka ngomoya kaNkuluNkulu asekuphe wona uNkuluNkulu okusho ukuthi ukuhlaziya isimo break it down sekwenzeka la awusakho ku 15,000 no 2,000 rand. Yabo asakufita uqhulusile. Asakufita uqhulusile. Asakufita futhi nemail. Hallelujah. Kuthi konakala ngaphandle wena ufaka email ngaphakathi emzimbeni. Amen. Ufaka email. Ikshaya email iskin some bengathi nombandana. Ngoba manje dehydrated. Emzimbeni kufanele kube khona ama acids nama alkalis. Manje masukhipha konke lokho kodwa kuzosala kube inkinga. Akufanele hlale kune balance. Hallelujah. Sizayihlola one day lesisho. Amen. Awumajineke futhi imigomo elawula impilo yakho isimbethe uJehova. Ukuthi inhlobonye umuntu wena ozoba yiyona. Hallelujah. Niyayipictureisha lento. Asivumelaneni ke. Now let's say niyayipictureisha lento emakhandeni. Asivumelaneni ukuthi manje sesingabuza nemibuzo ethi awusho lithini iBhayibheli ngalento eyishoyo kwethwala. Yebo ukhuluma impela kamnandi sikuzwile ikhona lento eshoyo eBhayibhelini noma nje uzama ukusikhombisa ukuthi wena wayesikoleni o PhD. Hallelujah. Now uma uya eBhayibhelini olongelo ligama engcwele ukulisebenzisa uma uya embhalweni engcwele. Amen. Uma uya embhalweni engcwele kunencwadi embhalweni engcwele ebizwa ngezaga. Hallelujah. Kunencwadi embhalweni engcwele ebizwa ngani ngezaga. But uma uya embhalweni yakudala ayibizwa ngezaga lencwadi ibizwa ngoMishlei. Hallelujah. Lokhu ngikusho ngenzela ukuthi uma kwenza ukuhlangana nomuntu othi uhlakaniphile uthi ukukhuluma ngezaga athi you talking about the book of Mishlei. Uthi ukhuluma ngayo. The time ecabanga ukuthi yakudidi yakuqeda. Hallelujah. Umkhombisa ukuthi no wena ubuthiwe kwezakathixo. Amen. Now uma uya encwadini yezaga the book of Mishlei uMishlei or izaga ziyasikhumbuza ke bazalwane as the New Testament church. Yabo. Now incwadi yezaga the book of Mishlei the book of Proverbs iyasikhumbuza ke thina njengabazalwane. Amen. Isikhumbuza ngani? Isikhumbuza ngama principles agodly, iphinde isikhumbuze ngama values agodly. Yebo? Iphinde isikhumbuze futhi nge-intelligence. I-intelligence yini? Ubuhlakani obugodly. Iphinde isikhumbuze futhi nge-wisdom egodly. Hallelujah. Now kumele sichaze zonke lezi zinto ukuthi i-intellect or i-intelligence uma sithi igodly isuke kubuhlakani obunjani. Hallelujah. Now uzokhumbula ukuthi kukhona ukuthi uhlakaniphile kanti ulova. Hallelujah. Kukhona ukuthi uhlakaniphile kanti ulova. Kube khona futhi uhlakaniphile ngoba vele ngesixhosa kuthiwa umpondo ehlanjini. Hallelujah. Ukwazi ukubhekana nesimo manje uvela ube nesolution yaso manje ungazi nawe ukuthi iqhamuke kanjani leyo solution. Amen. So asikuhlukaniseke then ubuhlakani obunoNkulunkulu phakathi. Amen. Ubuhlakani obunoNkulunkulu phakathi buhamba nalento ekuthiwa isambulo uyembulelwa. Hayi man nizoyibona lento bazalwane. Ubuhlakani obuhamba noNkulunkulu phakathi buhamba nani nesambulo. Ukuhlakanipha kwasemhlabeni lokho kubizwa ngobulova buhambisana nani nobuclever. And more clever umuntu orobayo. Hallelujah. Yiko uzubizwe ngani ngotsotsi. Hayi wena sitsotsa phela utsotsi nje udlala ngengqondo yethu.
Hallelujah. Kodwa uma uphethe ukuhlangana phamba noNkulunkulu phakathi, abantu bayeka into abayenzayo balalela isambulo osiphethe. Amen. Sikhuluma manje ngama principles, sikhulume ngama values, sikhulume ngobuhlakani, intelligence. Okay? Embethe bani uNkulunkulu. Then mase kuba ilento esibiza ke wisdom. Sonke sicabanga ukuthi siyayazi ukuthi yini. Amen. Well, uma umzalwane sikhuluma nge-wisdom. Uyazi ukuthi i-wisdom comes with the fear of the Lord. That is why iBhayibheli lithi uqala kokuhlakanipha kungukwesaba uNkulunkulu. That is wisdom. Hallelujah. But kumele sichaze ngoba akunabantu abangamkholela uNkulunkulu. Okusho ukuthi ngezinye indlela okusho ukuthi bona eyabo i-wisdom ayiyona i-wisdom ngoNkulunkulu ayinayo. Amen. Now, wisdom according to uNkulunkulu, wisdom according to ukwembathwa uNkulunkulu. Ikhuluma ngokuvuma ukulawulwa. Amen. Ngibeke kahle ngezulu. Wisdom ukuhlakani ukubona kumuntu ovumayo ukwenza njani ukulawulwa. Niyibona bazalwane lena? Hayi man. I wish niyibona. Wazi kahle ukuthi uhlakaniphile. Uyazazi futhi ukuthi uhlakaniphile. Unelungelo futhi lokunqaba ukuboniswa nokulawulwa nokukhalima. Kodwa uyavuma ukuthi wenze njani ulawuleke. Yabona? Unelungelo lonke lokuthi who the hell do you think you are? Just like unelungelo lokuthi I'm above 18. Sengaphezu kwe-age of majority, sengina 18 plus. Omunye azathi hawu but ma sengina 25. Sengumuntu omdala. Ngaleyo ndlela ukhombisa ukula bakho ke manje ukuthi wisdom ayikho kuwena ngoba ohambe phambi kwakho ungakaphili for more than 20 to 30 years. Wahlangabezana nezimo obhekene nazo, wayi-interpreta, wayi-understanda, wasethatha iposition, wasebeka imithetho ezomlawula. Manje uzama ukubonisa nawe ukuthi ulawuleke. Wena wenze njani? Uyanqaba, awulawuleki. Kodwa uma ubuhlakani bakho, i-wisdom yakho imbethe uNkulunkulu, ihambisana nokulawuleka. Uzazi kahle ukuthi uhlakaniphile futhi ufundisiwe. Lo muntu okuyalayo akayanga ngisho esikoleni. Hallelujah. But usebenza emakhishini esebenzela wonke esikoleni. Wahamba ngenyawo esuka ka-F wayelinda ukuhle ugibela isitimela. Hayi man. Uhambe ngenyawo esuka ekhaya. Wavuka nini ngo-4:30. Ulele wena ushaya amanhlaba omuzi. Wahamba ngenyawo. Kushiwo day in and day out abantu bayagwazwa elinda okuhle. Abantu babanjwe inkunzi emathupheni. Abantu benziwa lo benziwa lo. But for your sake, nephupha nalo ngawe. Avuke. Athi Jehova uma lusoma ngiswele. Noma ngihambe esigodini sethu noma ufake nalufa. Ngoba wena Jehova nami. Kushuma wakho okuthandayo. Mase kuyala wena uthini uthi usumdala. Yiko kunje. Hallelujah. Angikwazi njani but uyazazi ngeke utshelwe yimi. Hallelujah. So i-wisdom esikhuluma ngayo, i-wisdom evumayo ukuthi uzazi ukuthi uhlakaniphile, uyisiqende uyini, but uvume ukwenza njani ukulawuleka nokulawula. Wazi ukuthi uhlakaniphile. Uvume futhi nani nokukhuzela. Ingakho ke then uyihlola kahle lencwadi yezaga. Uyihlola kahle incwadi yama Proverbs. Isikhumbuza ukuthi kunezimo zokuphila ezidinga ukuthi uNkulunkulu abuse kuma principles ethu, abuse futhi uNkulunkulu kuma values ethu, abuse ebuhlakanini bethu, aphinde abuse futhi nasekulawulweni kwethu ekumele si-embrace ukuze impilo yethu ibe ne-direction. Sazi ukuthi move from point A to point B. Hallelujah. Uma manje uthi asambe esedrobheni ngeke ngiye ngonyameni. Ngisuke ngonyameni ngesankonje, ngisuke esankonje ngephilani, ngisuke ephilani ngemanzi imtoti kube manje edrobheni. Ngizohamba nje ne straight line.
Hallelujah. Ngeke ngiwaste isikhathi. Niyayibona lento bazalwane? Niyayilandela lento esikhulumayo? Because sometimes ukuflada ngeBhayibheli lize liphume ngamakhala but ungenako uqondo kuphelele, we are wasting time. Ngoba sokusihlangana next week ngibuza ukuthi senzeni last week awazi. Uthi ngikhumbula nje uvula incwadi oDumsana no Michael no Philmon. Ngithi hayi ngizazi lezo incwadi azazivula. Uthi bakuyena ngakhona. Amvula uZulu. InoZulu akekho. So sometimes it's important ukuthi isidile nje newisdom kaNkulunkulu. Siqonde sihlakaniphe before size siyokwenza ama references kuphi in the scriptures embhalweni encwadi. Ngoba amanye benu uma sikhuluma ngeindaba zombuso bafile ngathi siyaba undermine ubuhlakani babo. Ukuthi all along ungazi uNkulunkulu kusho ukuthi isiphukuphuku. Kanti akazi ukuthi uNkulunkulu usebenza kanjani ngomuntu. Yabona leyo. So yiko ethina sila. So le ncwadi le uzonothisa ukuthi igxile kakhulu ekutheni uma ufuna ukuba umzalwane, uma futhi uyibiza ngomzalwane, kumele ingqondo yakho iqaqeke. Hallelujah. Kumele futhi nemicabango yakho ibe holi, ibe njani ngesizulu? Ibe ngcwele, iqaqeke. Niyayizwa lento bazalwane? Ngeke ube umzalwane onengqondo engasebenzi, nonemicabango futhi efana nexhaphozi elizalela amaselesele. Usungeyena umzalwane kunjalo. Hallelujah. Uma umzalwane uyalawuleka. Uma umzalwane unobuhlakani. Uma umzalwane unemigomo ebusa impilo yakho. Uma umzalwane uneyinsiza ongazi nawe sometimes uthi iqhamuka ziqhamuka kanjani, ezikwenza ukuthi ukwazi ukubuka isimo, usi-understand, mase uyasi-interpreta, mase uthatha i-decisions ngizokwenza kanje. Nawe uzolo line esikhuluma ngawo nje right now. Lo line ungakuthatha abazalwane ungakisa nje Harvard, e-college law professor. Ufika ubadide khona phakathi. Ngani wena uphetheni isambulo. Niyibona lento ngikhuluma abafowethu. So ngaleyo ndlela kunemithetho ekumele ibuse ingqondo yakho, kunemithetho futhi ekumele ibuseni imicabango yakho. Hallelujah. Otherwise awukabi umzalwane. Akulona iphutha lakho lelo. It means indawo kuyona ayikakuqoqi ikubuthe ukuthi ikwenze lo muntu okumele ube uyena uzubizwa ngomzalwane. Emuhle uNkulunkulu ukwenzile ukuthi ufike la namhlanje ukuze wazi ukuthi zikhona indawo eyisekhona emhlabeni ezizokwenza ukuthi ube nobuhlakani obuphelele ukwazi ukudila nezimo zempilo obhekene nazo. Hallelujah. Now you three imithetho efuneke uyazi njengomzalwane, efuneke ibuse imicabango yakho, also futhi efuneke ibuse ingqondo yakho. Amen. Ngizoyibeka ngamagama esiNgisi nesizulu. Hallelujah. Umthetho wokuqala okumele ukubuse imicabango, uphinde ubuse futhi ingqondo yakho nemizwa yakho is what we call the law of navigation. Ayinizokulekelela ke bafowethu. Hallelujah. In law of navigation ikhuluma ngokuthi imicabango yakho nengqondo yakho nemizwa yakho kufanele yazi ukuthi uKristu uJesu uyindlela, uyimpilo, uyiqiniso. Niyayizwa lento ngisho abafowethu? Niyayizwa? Ngekhombela incwadi uJohn 14 verse 6 awuyifundi. The law of navigation, uma sesibeka ngesizulu, umthetho lo esibiza nge-law of navigation, umthetho kumele ubuse ingqondo, ubuse imicabango yakho nemizwa yakho, umthetho othi yazi kusukela namhlanje ukuthi uKristu Jesu uyindlela, uyiqiniso, futhi uyimpilo okukhanya. Amen. Now, awungifundela ke eBhayibhelini lakho ukuthi uJohn 14 verse 6 kuthini? We law of navigation.
Hallelujah. John 14 verse 6. Yes. Jesus said unto him, Bembuza. I am the way, Yes. the truth. Awifunde kahle ungathu him ngoba sinamagama nje wasila endlini. Ungasho ukuthi Jesus said kuNathi, or Jesus said kuSisikuki, Jesus said kuMamgumede. You understand what I'm saying? Yes. Uthini uJesu awusho? Jesus said unto Lord, Yes. I am the way, Yes. the truth, and the life. That's right. That is a law, a navigator empilo yakho. I-navigator thina siyayazi namhlanje ukuthi umsebenzi wayo yini. Angithi? Umsebenzi we-navigator ukukususa from point A to point B ukuze ungaduki. Yebo? So uyawudinga nawo lo mthetho we-navigation obhalwe kuJohn 14 verse 6. Othi navigator yami ingubani? InguKristu. Ngoba uyena oyini? Oyiqiniso, uye futhi ophila, uye futhi oyindlela. Amen. Ngeke ngidipheke kakhulu kuyona ngoba ngiyakholwa ukuthi esipreacher kanje kuneyincwadi eyivulekayo kuwe besikhuluma ngale mbhalo njengana le. Amen. Unganika ubufakazi obunomahluko nje basikhuluma kanje. Amen. Umthetho wesibili okumele ubuse ingqondo nemicabango nemizwa yakho is what we call in English the law of solid ground. Everyone know the law of solid ground. Meaning, umthetho ofuneka ukubuza umthetho othi uKristu Jesu uyini? Uyifoundation Iseke. Hallelujah. Amen. Umthetho ofuneka ukubuze uthini? Uthi uKristu Jesu uyini? Uyisisekelo sensindiso nenkolo yakho. Ezalwa ilama decisions owathathile under principles and values. Yazayo ngena kuphi osikweni lakho. Hallelujah. Okusho ukuthi ngokuba umzalwane akusho ukuthi usulahle ini usiko. Kodwa umzalwane one-identity yosiko ngisho sikubona useje hey man India ngisho ngalibona lise-America likhuluma isi-American wena mawuxoxela ukuthi who do you saw in America you saw an Indian. Hallelujah. Muhlangana nomuntu waseNdiya emlaze ekhuluma isiZulu eze wanikwa nendlu yomxhaso. Uxoxa ngaye uthi hey sekwaba khona nani emlazi noma ndini. Kodwa mokhuluma ngaba usho njalo. It's important ukuthi ube ne-identity engasuki kuwena kuKristu. Hallelujah. And the law of solid foundation demands or requires of you ukuthi imicabango yakho nemidlinzo yakho nembono yakho nama-feelings imizwa yakho kufuneke yakhelwe esakhiweni esingubani? uKristu, a solid foundation, i-foundation engashishinyeki. Hallelujah. While all other foundations are sinking ground. Zenza njani? Ziyabhidlika. Ziphelela ezeni. Hallelujah. Ingakho umoya encwadini yezenzo X4 verse 12. Umikhuluma nge-foundation enguKristu. There is no any other name under the heavens. Alikho elinye igama ngaphansi kwezulu esilinikiwe thina njengabantu esingasindiswa ngalo except the name of Christ Jesus. Hallelujah. So akube umthetho ke loyo nomgomo umthetho obekwe umgomo wempilo yakho ukuthi ke mina eyami foundation engalithathi usiko lami futhi engangikhiphe ebuntwini bomuntu enguyena uKristu Jesu. Hallelujah. Angithi nje bengigqokele nje ibheshu lami ngigqokele into zami thiwa ngivathile ngivunulile bese ngiphenduka ini idemon. Hallelujah. Ngumzalwane phakathi emvunulweni. Amen. Ingakho even umbono waleli bandla uthi we are a church thina that is times relevant,
culturally relevant, but when it comes to doctrine, we are pure. Ngigqoka isidwaba mengitshela ngoJesu, ngigqoka isidwaba mengitshela ngoNkulunkulu. Hayi uyezwa ukuthi unjani uNkulunkulu ophume esidwabeni. Hallelujah. That is who we are as some tribe. Amen. Now, umthetho wokugcina yilo mthetho obizwa nge-law of faith. Amen. Now, une faith unokholo, una this thing ebizwa nge-intuition. Uyabona intuition? Uyayibona? Uyazi intuition? Lento nje evele into nje. Angazi noma ngizochaza kanjani, but uyayibona. Hallelujah. Amen. Asibize ngokholo ngcono ukuze sikwazi ukuyichaza. Are you with me, bazalwane? Amen. So, kunomthetho obizwa ngomthetho wokukholwa. Amen, the law of faith. Now, umthetho wokukholwa uyachazwa la embhalweni engcwele encwadini yamaHebheru. Hallelujah. Ngicela ube encwadini yamaHebheru uye ku chapter 11. Amen. Encwadini yamaHebheru uye ku chapter 11. Mase ufunda uverse 1 kuya 3 eBhayibhelini lesizulu. Uma unalo iBhayibheli lesizulu ngiyacela. Ngifuna ukuzwa ngesizulu. Hallelujah. Ngicela uyifunde ngesizulu. AmaHebheru 11. Amen. Ufunde nje uverse 1 2 3. Sikhuluma ngomthetho la ofuna ukubusa imicabango yakho, ukubusa ingqondo yakho, ubuse nemizwa yakho. Hallelujah. Uma kuwukuthi wena usumukela uNkulunkulu, usumukela uKristu njengenkosi nomsindisi. Amen. Yes. Isahluko 11 verse 1 to 3. Kepha uNkulunkulu ungukuqiniseka kwezinto ezithenjwayo. Ha, ngezwa. Abakhuluma isiNgisi bathi now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things unseen. By the very same faith the patriarchs of old received the testimony. Ebon, hawilalele lesizulu awiqale phansi. Verse 1. Yes. Kepha ukukholwa kungukuqiniseka ngezinto ezithenjwayo. Kungukuqiniseka ngezinto ezithenjwayo. Awusuka madoda. Qhubeka. Kuyiqiniso ngezinto ezingabonwayo. Right? Ifaith leyo, ifaith. Kuyiqiniso ngezinto ongayiboni but ukholwa. Verse 2. Yeah. Ngokuba okhokho bafakazela. Ima kancane masukhuluma ngokhokho phela esontweni usho ukuthi usushumayela ngamadimoni. IseBhayibhelini lento efundayo. Hayibo, kanti lobona abazalwane esithi mesikhuluma ngokhokho ithi amadimoni. Ibe iBhayibheli lona likhuluma ngobani? Unesho ukuthi ngempela sikhuluma sifunda iBhayibheli manje. Lithini iBhayibheli kuverse 2? Uma sikhuluma ngokholo. Ngokuba okhokho bafakazelwa ngani ngokholo. Yabona, that is why before when I was igama likaNkulunkulu lesingisi ukuthi uGod, God. Ngokusufundisiwe God. Hallelujah. Before utshelo ngoGod wawazi bani wena? Hey! Azona. Hallelujah. Ubuwazi bani? Uyayizwa lento mfowethu. Before even sikhuluma isiGreek nesiHebheru, sikhulume ngoYahuwah, o Elohim. Thina bengakafiki naleyo language besikhuluma ngobani? Hey! Okhokho bethu singekho isibhedlela esibizwa ngomshiyeni nenkinga edwayo. Engekho ama-helicopter. Niyayizwa lento bazalwane? Ekhulelwe unkosikazi ekhaya, ingane iyi-bridge. Hayi man. We have to speak the truth. Asikhuluma iqiniso bafowethu. Ekhulelwe unkosikazi, ingane iyi-bridge. Ikliniki ikwamashu ngila eMlazi. Kunomfula futhi efuna kuwelwe before ayongena emgaqweni wobhuqu. Kutholakala isihlibhi sakaNgcobo esizomthatha simbeke endaweni ethile. Kube mayithola ipolopolo yebhasi ngo3 ekseni. And you know when today ukuthi
umuntu okhulela umntwana oyibridge lo muntu is as good as dead uyashona lo muntu and akashoni yedwa ushona nayo le ngane eyini bengekho dokotela bengafundisiwe okhokho bethu bezenza njani izalwazi haleluya bezibhinqa izambatho zisibeke esinqeni zishaya isifindo ngaphambili haleluya zikhulume nobani nomfelinqangi zithethe zithi mfelinqangi kungani sithi sicela isipho sengane uthi mase usiphile bese ufuna ukuyithatha. How is that possible? Hallelujah. Zikhuluma inhliziyo zigeqa amagula kuJehova uNkulunkulu. Akho ambulance la, akho cell phone yokufona kufonela udokotela kubizwe nama helicopter. Hallelujah. Zikhuluma izokwazi ziwalka endlini ziphasa around, zehla zenyunga, zizebize izithakazelo zala ekhaya. Zizibize ngisho nalengane sesiswini ezingazi noma umfana noma intombazana. Hallelujah. Hey man, angenelele umvelinqangi, angenelele umdali wezulu nomhlaba, angenelele uNkulunkulu, angenelele uSebawothi. Niyayizwa lena? Hey, ayiphendula uSebawothi ingane esinyeni, kungafikanga dokotela ayithi. Ifike emhlabeni. Uyafika wena uzomtshela ukuthi okhokho yini? Usenkingeni. Usenkingeni enkulu. Niyabona bazalwane lesishoyo. Ukungazi kuyefana nani? Nomgaboni. The church is fast asleep. Ubalekela ukuwela. You will rather believe izinto zosiko ngalazi ukuze ube famous. Hallelujah. Usiko nqambi kaNkulunkulu lisezwini lakho uNkulunkulu ubhaliwe. Usinike nje imithetho ewu3, the law of navigation. Uthi lalela ke uma usubizwa ngomzalwane, when you have availed yourself to be separated unto me, yazi kusukela namhlanje ukuthi navigator yakho ubani? uKristu Jesu. Ngoba uyini? Uyiqiniso, uyindlela futhi ukhanya. His life. Yabona? Okunye yazi futhi ukuthi umasula ifoundation yakho enganyakazi engashishinyeki. Ubani? uKristu Jesu. Okungaya akekho umuntu ohlangana nobaba uNkulunkulu ngaphandle kokudlulekela. Hallelujah. Okwesithathu ukholo, the faith. Kholwa ukuthi ubukhona noma ubungekho kholwa kunento engaphakathi kwena efuneka iphenduke. Ithi uyazi lento noma ngingekho kodwa iyona. Kanti faith, the substance of things hoped for, the evidence of things unseen. The very faith by which the patriarchs of old bathola itestimony ngayo, ubufakazi. Hallelujah. You understand the land? Awifunde kahle from verse 1 to 3 ngoba sonke sesizoyi understand ukuthi Verse 1. Kepha ukukholwa kungukuqiniseka ngezinto ezithenjwayo. Umthetho ke lo. Kuyiqiniso ngezinto ezingabonwayo. Verse 2. Ngokuba okhokho bafakazelwa ngakho. Okhokho. Verse 3. Ngokukholwa siqonda ukuthi izwe lonke. Awifunde kancane ifunde unomsayijaha ke manje. Awi romance. Verse 3 nje kakhulukazi so that angabikho thakazwanga. Verse 3. Yes. Ngokukholwa siqonda. Lalelani ke bazalwane. Ngokukholwa. Umthetho lo. Uma usubambile lo mthetho. Ngokukholwa siqonda ukuthi izwe lonke ladutshulwa ngezwi likaNkulunkulu. Lalelani bazalwane siyaqonda ukuthi izwe awifunde kabusha leyo part ngoba asilidubuli thina izwe besikhuluma isiZulu. Ngokukholwa siqonda ukuthi izwe lonke ladutshulwa ngezwi likaNkulunkulu kuze kuthi ayike ukudubula bazalwane interpretation the eja. Hallelujah. Asibusele ezulwini siyaqonda ukuthi izwe lonke lakhiwa labunjwa. Yabona bakhuluma ngokudubula lokuthi umuntu kade wenza ukhamba will cast it in the fire, will cast emlilweni, cast it in the fire uphume seliqinile. Amen. So sikhuluma ngokuthi umhlaba ke wonke wabunjwa, ilizwe lonke labunjwa. Awusebenze lelo gama. Ngokukholwa siqonda ukuthi izwe lonke labunjwa ngezwi likaNkulunkulu.
Leyizwa leyo nto. Ungabusaba kuthuma kakhulu abanika ispace bayihlafune kahle lento ihlale phansi. Hallelujah. Ake nihlafune lento ethanda ukuyizwa bazalwane, nimunyuke. Hallelujah. Ithi ngokukholwa siphiweni thina ukuqonda. Ekubeni ukuqonda kwethu thina kusuka kuphi? Kusuka kuma principles kaNkulunkulu. Ayinsiza kithini ukuthi sikwazi ukwenza njani ukuthi mesihlangana nezimo siyibuke, si-analyze, si-understand, mase siya-interpret ukuthi kumele ngenze njani. Uma sesidecidile ukuthi senze njani, mase sifaka ama-values. Hallelujah. Imgomo ke manje esesizoyilawula ngayo thina empilweni yethu, nemindeni yethu nabantwana bethu. Nesizwe esiphila kuzo ukuthi thina sesizophila kanje ukuze usiko mpilo lethu iculture yabona usiko iculture ingahambi intshontsho enomubani. Hallelujah. Siyabona uvunulile kodwa ufake inwele ongazazi ukuthi ezakwabani. I'm sorry usho kanje but iqiniso selikhulu. Hallelujah. Mufuna ukufaka lezi inwele khipha imvunulo. Yabona lonto. Yes. Forget. Angisho ukuthi ngiyaprescribe but ngizenza ama-examples. Enike ukhona bazalwane asimasajani sitshelana nje ucash. Hallelujah. Sithindana kanje. Amen. Then understand that. Ubani isikhathi? Abheka ukuthi nalo kanjani iqiniso. Sitheni mezithi 2:30. Hallelujah. Amen. Yabona ukuthi sesine-appointment next week yokuqedela lento esiqale namhlanje. Ukuze ingakulahlekeli uzofuna ukuphinde ube khona futhi. And the beauty about this is uma ukhona next week kukhona abanye bazofika abasha abaqalayo. Ngizobuyela eceleni mina kuze wena ubatshele sisuka. Hallelujah. Angisho ukuthi ungezi usapho ukuthi wena uzochaza. But wazi lokho ukuthi wena next week uma umuntu ohleze eceleni kwakho besiqhubeka nentshumayelo ethi ngisengidukile uzothi wethwala ngicela ukuthi uhlale phansi ke ngimkhombise ukuthi thina uJehova usebenza kanjani kathi. Hallelujah. Ngiyathemba ukuthi siyavumelana kuloko bazalwane. Amen. So ukuze kube mnandi besindawonye asingahlali size sithethiswe emakhaya ukuthi awuphela befune sidle lunch ngesikhathi esithile sesontweni siyabona uvuke wapheka konke ukudla kuready buyani uzophaka sidle. Amen. So ngicela ukunibonga ke bazalwane ngesikhathi sene sacrifice and ngicela senze i-appointment yokuthi niyabona lento esesiyiqalile inkulu kunento esingakayiqali. Yabona futhi lento esesiyiqalile inkulu kunale besicabanga ukuthi siyayazi siphile ezweni. Khona into afuna ukuyiveza uNkulunkulu ngathi. Amen. And then uNkulunkulu mayiveza ngizifuna ukuthi siyiteste thina njengabazalwane. Amen. Sizophuma lesontweni siye emgaqweni osiye kamshiyeni for that matter. Hallelujah. Sifike sicele nje leli gumbi labantu esekuthiwa sekulahla ithawula. Amen. Ngeke sibabizele thina egroundini. Yangithi sizocela nje sicela nesinike leli gumbi kuthiwa kwenze njani ukuthi siyasha. Batho nesingishiswa yini ukuthi asishiswa isambulo. Kodwa embulile uNkulunkulu efune sikhulume ngabantu baphume la bayabamemeza uNkulunkulu ngabantu. Uthi come out of here. I want to show you great and mighty things. Ngabanye benu. Hallelujah. So siyavumelana ke bazalwane ukuthi kusukela namhlanje imicabango yethu nengqondo yethu nemizwa yethu isizolawulwa ubani uNkulunkulu. Eyilawula ngani? Ngama principles, izinsiza ezoba ukuthi mesihlangana nesimo esibhekene naso sisibuke lesimo sisihlole. Mase sithi mase siyasichaza, yabona? And then we take a decision ukuthi sizokwenza njani esibhekene nesimo esinje. Uma sesiyenzile leyo decision mase sithi ukuthi singangiphindi lesimo singithole ngalindele sengizokwenza imigomo ke manje sizolawula ikusi impilo yami. Yebo? Mase siyishaya leyo mgomo siyibeke. Mase siyibekile mase sibeka imithetho ke ewu3 phezulu. Umthetho wokuqala i-law of navigation. Amen. I-law ethi ubani uKristu Jesu uyini uyi-navigator.
And sineshoya lokho ngoba ku John 14 verse 6 uJesu uvezwa njengani njengeqiniso, uvezwa njengani njengendlela, aphinda avezwe njengani njengempilo. Yabona? Or light. Siphinde futhi sibe nomthetho wesibili okhuluma ngesolid foundation ukuthi masumileke la Jesu awunyakazi Yesu noma kanjani isho usathane ekududula ubhalansa ngomoya kaJehova. Yabona lento izinto lezi kufanele ziphile kini, ningathembi umfundisi kuzona ukuthi uzofonela mina umfundisi into uzomthandazisa uzokubuza ukuthi ubhalanse kuphi kanti wena before you start ukubhalanse ungenando ubhalanse noma ngizi nebandla futhi alizi. Amen. So sesiyazi ukuthi uJesu uyifoundation yayo yonke into angithi ngoba vele kungaye that umhlaba and everything that is in it was formed. Yabona sibhalansa ngayo because every other ground is sinking ground. Utheni umhlaba enjani ebhidlikayo. Umthetho wesithathu ukhuluma ngani the law of faith or intuition. Kunento vele ivuke nje ngaphakathi ngithi uNkulunkulu ngeke ayivumele into uzonqaba. Sibiza ngani leyo ngefaith. Ukukholwa. Amen. And lapha Hebrew chapter 12 verses 1 Hebrew chapter 11 verses 1 to 3 siyathola ukuthi of faith is the substance of things hoped for, the evidence of things unseen. Wow, ithina ke la. So operator kuleyo mkhathi hayi mkhathi understand wabantu. Hallelujah. Stay still dear bazalwane in the Holy Spirit of promise. Athi uNkulunkulu anganilonda ngigcine. Kwangami uNkulunkulu futhi anganilauncha to a position la nizothi kodwa Nkosi yami ubungiyekeleni isikhathi eside kangaka ungabe ungivezele lezi imfihlakalo engaka. Hallelujah. Amen. Asibonge ke bazalwane umona uNkulunkulu la ngathi Father we bless you. We give you praise, we give you glory. We give you all exaltation. Sithi ubaba wena futhi uNkulunkulu. Sibonga umona Jehova nawo ngathi impela wena uyenqaba nathi. Awufuni ngisho ukuthi unyawo lethu lishelele sikhohliswa abantu abayibiza ngabazalwane, sikhohliswa abantu abayibiza ngabafundisi befuna ukudla imali yethu, besikhohlisa besplit the low part. Today wena Jehova uyangenelela empilweni yethu yasikhalima, ubuyisa imizwa, ubuyisa imqondo, ubuyisa our senses ukuthi zibuye according to the line of scripture ethi ukuqala kokuhlakanipha kokusaba wena Jehova. Namanje ke we bow the knee of our hearts before the throne of mercy. Sithi bayede ke ngonyama Yesu. Bayede nomdala wensuku, the ancient of days. Sithi busa ke Jehova empilweni yethu azabuye uJesu. And I speak prophetically, my God, to the new week. Eseyiqala, my God, or esesiqalile even today. I speak to the womb of this new week that it only gives birth to that which when Jehovah you preordained and destined of us, so that we lead a quiet and a peaceable life in all godliness and reverence. Kuthi ke wonke Jehova sikuthinta ngezandla zethu nesicabanga nemicabango yethu ukuthi turn into gold. Konke lokhu siyathemba ukuthi uzosenzela bona egameni elihle kaJesu. Amen.